Sibingelele. Kule video ngifisa ukuthi ngikhulume ngohlobo lomzali noma lwamzali ongalungile. Na omunye umuntu uzoxakeka ukuthi awungithini manje mengithi khona umzali ongalungile. Cha, sometimes khona izinto umzali angazenza ezingalungile for ingane. Ngizokhuluma ngohlobo lomzali ongalungile. Zu4 ngine top 4 yohlobo lwabazali abangalungile enganeni. Umzali unomsebenzi ombili enganeni noma ezinganeni zakhe. Umzali number 1 kumele afundise izingane zakhe ukuthi zikwazi ukuyimela. Umsebenzi wokuqala loyo ezumzali. Umzali number 2 kumele afundise izingane zakhe ukuthi zikwazi ukuphila ndawonye. Umzali only has 2 jobs. So if umzali ephambana nalezi zinto eziwu2, lokho kumenza ukuthi angalungi enganeni. So ake siqale ku number 4. Number 4 wethu umzali okhulisa ingane ngokuthi imsabe. Ngisho enzani uyathetha uzama ukuthi afake enganeni ukuthi ihlezi imsaba. Lokho sometimes kuba nomthelelo omubi ngoba sometimes ingane ize iyone ngenxa yokuthi bisaba ukuthi ize kuwena, izoconfide kuwena, izokhuluma nawe, izofuna iyalo kuwena ngoba wena uhlezi ufuna ukusatshwa, wena ubhedele. Kokunye ingane izizuzwe abanye abantu bagcina sebeyifaka umoya omubi bese iyakluza. Kanti umsebenzi wakho as umzali ukuthi uyilide ingane, uyilidele endleleni eright. Igcina ingane silidelwa abanye endleleni errong ngoba wena ufuna ukuthi usatshwe. Kokunye lento yokukhulisa ingane ngefiye izothula ingane ibekezele ngoba phela ingaphansi kwakho, ingaphansi kweroof yakho, idla ukudla kwakho. Kodwa mhla isinamandla uwazi ngani ukuthi ureacta kanjani kuwena. Ayive ini yokubuyisa lokhu back kuwena, amandla sengasekho kuwena, isinamandla yona. So alulungile lo hlobo lomzali okhulisa ingane ngokuthi ayisabise, ihlezi isaba. Number 3, umzali o-absent. Kunomzali okhona engekho. Kokunye uzothola ukuthi ingane uhlala nayo endlini. Athi hayibo ngiyayondla nje, ngifundisa esikoleni esiright, ngiyayinika imali, kodwa uthola ukuthi you are absent. You can't even spend 20 minutes nengane yakho nihlale nixoxe. Uyibuze ukuthi usuku lawo belunjani ngoba wena you are always busy. Busy ngecareer yakho, busy ngesonto. Yebo, ubusy nabangani. Awunaso isikhathi sokuthi wakhe ubungani, wakhe ubudlelwano nengane yakho, ugcina usuyiluza futhi ingane. Igcina sithola imfundiso wrong because you are umzali o-absent. Bese ukuthi number 2, umzali ofuna ukuthi ingane yakhe ayenzele yonke into. Imvamisa lezo ingane azikhuli. Imvamisa lezo ingane azibi lutho. Imvamisa yalezo ingane ezinye azikwazi ukuyimela. Hayi nje mina ngifuna ingane yami ihlupheke nje mina. Angifuni nje ingane yami ithwale kanzima. Ngeke nje ingane yami ngalifaka igama. Ngeke nje ingane yami ngayiphathi imali ephezulu. Ngeke ingane yami yonke into uyayithwalela. Ngisho sihambile omithisa uyothenga amanabukeni mama. Wenza yonke into okhokha ama damages. Ngisho ihambe yona emzini nabantu wona ekhokhelayo. Ayifundi accountability, ayifundi lutho ngempilo. Njengoba uyitotosa lengane yakho, mhla usungasekho, umhlaba ngeke uze uyitotosa. Umhlaba umile nje uyilento yona and awuncingi. Njengoba uyincenga lengane yakho, umhlaba ngeke uyincingi. That's why abantu abaningi uthola ukuthi abanye sebesemajele, abanye sebeseyindawo engekho right, abanye sebefila, abanye sebamaphara. Abantu imost yabo ababetotoswa. Kuthiwa ngifuna nje ihlupheke ingane yami. So uyayibulala ingane yakho ukuthi ifunde impilo njengoba injalo. Ifoni uzoyitotosa wena, ufuna ukuyenzela yonke into. Uyayona ingane izofunda kanjani? Umsebenzi wakho phela wena as umzali ukuthi uyifundise ukuthi izimele, ukuthi uyilekelele ukuthi ikwazi ukufunda ukuyimela ukuze uma ungasekho ime ingashayeki phansi. Bese ukuthi number 1,
umzali ongenalo iqiniso, akave ngalungile. Umzali ongenalo iqiniso kanjani na ngokuthi abe ne-favorite child, azaza kuveze kwezinye iy'ngane ukuthi mina nginentandokazi yami engiyithandayo. Lowo mzali akalungile ey'nganeni, ngoba iy'ngane zigcina sey'xabana zodwa, iy'ngane zigcina sey'zondana. Kube ukudlula kwakhe emhlabeni ayisophinde iy'ngane zikhulumisane, kube sekuphelile ngumndeni. So kubalulekile as umzali uyibheke ukuthi awungeni yini kulama categories. If kuwukuthi uyangena, zama ukuthi ulungise ukuze uzokwazi ukuthi ube umzali ngendlela eqotho. Siyabonga kakhulu.